Bafowethu nodadewethu, ubhekeni wensizwa komaskandi lo odume ngelikaSmomoza. Cha bafowethu, angizile ngokubi, ngize ngokuzokhuza la zinduna zonke zamaqembu kamaskandi. Ngicela ukuthi ningeseke kule nto engizoyisho. Cha bafowethu, ayimbi lento le yokuthi uKhuzani uthwele. Ngizovala igama lokuthwala ngenyoka nokwenza. Cha bafowethu, asiyekeni lento lena, imbi. Ngoba manje izokwakhela ey'nganeni ey'ncane ezisakhulayo ezuthandayo umculo, kwakhela ukuthi uKhuzani uthwele. Angithunywe umuntu, lento ngiyibona nje uburong bayo nobungozi bayo. Ngicela-ke bafowethu ukuthi-ke sibambisaneni, sikwazi nokukhuzana. Lento iyekwe, yimbi bafowethu, ayimnandi. Ngicabanga ukuthi nomndeni wakhe angeke uze uyithande. Singahleka nje, sihleke, sigwarane ngokunye, kodwa lokuthwala ngenyoka bafowethu limbi, lizokwakhela ey'nganeni. Ngiyalivala-ke namhlanje ukuthi uKhuzani uthwele. Okusho ukuthi-ke singathi nomthandeni bathwele njengoba benabalandeli nababaningi, singabeka kanjalo. Okuyinto embi-ke bafowethu, cha bayacula nje abafana, bafika emculweni sibabhekile, bafike bacula kahle nje, bathandelwa umculo wabo, hayi ukuthi bawuthwalela. Cha, bafike nje bashaya ushuni omnandi wasendlunkulu, kwaba mnandi, abantu bajabule. So ngicela-ke abafowethu ukuthi livalwe leli gama, sibeseke, sibathande ngomculo wabo. Uyakwazi uKhuzani ukucula, uyakwazi nokuqamba ingoma ezothandwa abantu. So-ke bafowethu, sicela ukuthi silivale lenyoka, libi, lizokwakhela ey'nganeni. Ngeke nje uze kuthiwa uBlack Coffee uthwele, u-AKA uthwele. Angeke uze uyizwe leyo nto leyo, siyayiphoqa, siyayilulaza bafowethu. Ngicela ukuthi silivaleke bafowethu lelo gama lelo. Ayikabi, hayi ukuthi mhlawumbe ngoba ngidelela nami, cha, ngiyakhuza, ngizama ukukhuza la, ngizama ukwakha, nami ngizolungisa okulungayo. Okungalungi nami ngeke ngikwazi ukulungisa, kodwa nje lokho okuncane okuzolungiseka ngizokulungisa. Nokhangelani naye ngimthintile, ngamkhuza ngalento ukuthi-ke mdala kakhulu-ke yena ukuthi angasho lento le ukuthi ingane ithwele. Kufanele nje ikhuzeke lento, ivalwe bafowethu, sikwazi ukubambisana. Kunalo mcimbi waseMabhida loyana kuthiwa wobumbano, kufanele kubonakala ukuthi sibumbene, noma-ke iy'nhliziyo zingeke zathandana ngale ndlela le elindelekile, kodwa-ke nje-ke kufanele ubumbano lube khona. Naye ungizwe umchunu, uma ukuthi kuyiqiniso ukuthi uyena akaphostayo ngenyoka akhulume ngoKhuzani, cha naye u-wrong. Ngiyayivala nakuye lento lena, u-wrong impela. Asibambisaneni bafowethu, sesekane kuyo yonke into. Ngiyanicela bafowethu, ngicela sibambisane, siyivale lento yenyoka, yimbi, ayimnandi. Naye uKhuzani ngicathi akayithandi la kakhona. Ngiyakwazi-ke mina ukulungisa izinto, ngiyaye ngizame, ngoba nale kaThuthani nomdumazi ngingenelelile, ngiyazama ukuyilungisa. Ngomtshela futhi uma isilungile, ngiyathintana nabo. So izinto ezimbi bafowethu ayilungise ukuze sikwazi ukubumbana. NaseMabhida laphana umthandeni kufanele ukuthi abe khona. Uma engekho kuleya mcimbi bafowethu, kuyoba kungasiwo umcimbi wobumbano. Kufanele ukuthi ancengwe uKhuzani, ahlangane nabamphethe, bekwazi ukumncenga kahle, abe khona kuleya mcimbi bafowethu, uma ukuthi umcimbi ngampela okuthiwa wobumbano. So bafowethu, asibambisaneni nizinduna, nani nizame nani ukuthi nihlangane kulungisa izinto ey'ngalungile. So-ke engizovala ngakho-ke ukuthi-ke umthandeni akabe khona kuleya mcimbi naye, ngoba umcimbi wobumbano, kujatshulwe bonke abantu bejabule. Naye uKhuzani abe khona e-Orlando kwindlaba eyiphika, ngoba ungahoshelani kwabo kahle ngokomoya akusho ukuthi kufanele bekufake nasebhizinisini lokho, ibhizinisi, indaba zasestadium. So bafowethu, sicela ukuthi sibambisaneni, okubi kuyekwe, kuqhutshekwe nokuhle kuphela. Ilokho-ke nje bafowethu bengithanda ukukuphawula, ikakhulukazi okwenyoka. Ayivali inyoka bafowethu, ozophinda akhulume ngenyoka, cha sekuyofanele impela sifike kuye qathatha, sikwazi ukuyilungisa lento.
Ngiyabonga bafowethu.